Nina nonke ukuthi nisengezwa ngensizi elapha izifo eziningi kusukela emadolweni kuye emanzini akagcwele emzimbeni, kuye umqolo kanye imiqolo ekhathele ekumele unegotiate nayo makumele uphakame. Awuyikhothi yonke, awuyikhotheli ukuba ikukhiphe, kodwa uyikhothela ukuba ihlale emzimbeni wakho. Uma ikhiphile, ibonus leyo enkulu kakhulu. Abanye ibasebenza ingabakhiphanga. Izifo ezeminyaka sizwile abantu abayisebenzisile basho ukuthi hayi bayawubona umehluko. Kungaba ikhanda, kungaba izibhobo, kungaba yilumbo, kungaba umeqo, kungaba yonke leyo nyakanyaka leyo engadingeki emzimbeni wakho. Ngicela uzame-ke nansi insizi etholakala nje kuwo onke ama-distributors wethu nangaphandle kwamazwe ase-South Africa ngenani nje eliphansi kakhulu elilapha ku-R120.